welcome back to Sunny Life Trend. Thank you so much, guys, for tuning in. Well, guys, I'm back again with the Mzansi Soap stories, and today I'm talking about My Brother's Keeper. Well, guys, this is what we can expect kuleli viki elizoqala njengoba siyemaphethelweni ke olomdlalo ke My Brother's Keeper, but ke uzophela ngeviki la ngomhla ka 18 if I'm not mistaken, because the new story will start on the 21st of April 2025. So into engasuyilindele leli viki, guys, ukuthi ke unqubeko ke, guys, kuyavuka phela ukuthi uNomusa umngakhe weshade naye, so uzocela ke ancenge laphana ke kufakazela ukuthi uyamcela ukuthi ke uNomusa ahambe kayomsulela icala amkhiphe ke ngebheli ukuze aphume mhlawumbe ngebheli noma asule icala straight. Uthi uNomusa never kufanele intombazane ijezi, kufanele ijezi. I think like guys, this is a repeat of a same incident, because iqale ngonqubeko waboshwa, kwafanele ukuthi kuyosula icala, kwagcina engasulwanga, kwagcina sedluliswa noshefu, kwadlula kwaba uMamchunu, uMamchunu wagcina eseshonile, bese kuNomusa ke namanje ncingwana ifamily yancingana ukuthi hayibo hamba usula icala ukuze uNomusa ke aphume. Uthi ke ufakazile, I'm not gonna do that, lo kufanele ajeze ngokuthatha ingane zami. Enye guys ukuthi ke umshengu useqala ukuphambana kancane, uhlumeza umndeni wakhe, manje uchithana nokudla, uthi ngebazi badla imali yakhe, ngebadla uMamchuneke, like ngazi ukuthi uyambona uMamchunu lapha. So guys ke bese beya decide ke uDonga ufakazile, bese kuba unqubeko njengoba belaphana kwiboard ke yaseshaba snakes ukuthi cha, umshengo wasemkhipheni ngocurrent bakithi asimkhipheni nje ngampela. Babemtshela ukuthi ke akashiye wathi lutho, bavele bamqukula bamkhiphela ngaphandle. Yena ke nofakazile babe nengxoxo ukufakaza emtshela ukuthi yonke into oyibona imoshekile kungenxa yakho, uyimoshe ngezandla zakho. So guys, yeah, that's what you can expect ke kuleli viki. Bathi ke kodwa ufakazile engathi usazodila nomndeni ke washabalala. Ukuthi kanjani guys, we can wait and see. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye and welcome back to Sunny Life Trend. Thank you so much, guys, for tuning in. Well, guys.